makhala ubukela khona mbukelo omuhle nyaka amukela godu ehlelo lakhe likhamba phambili inami ngikhona lena no mo ruthusa batho ba ileng gore ba lwanela mafa whether umakoti or vice versa uyindoda or you're a child le ufuna izinto zakho. This is the right show eleng gore tlo gona go thusa gore o krele lefa la gago. Lebitso la ka ke nna ka mohelo bombe ke tshepa gore le tlo tshabela haholo lenano la rena la ka tseno gompieno ke le tlisetsa lona ka go otlologa ke le mo katlegong mo ke tlo tlhakanang le Osibong. Sisibonga yakhala uthi hey kamo ubaba kaMntana uthema kashona ifamily yangijikela umshana ungithathele indlu asingeneni phakathi sizwe ukuthi Sisibonga ukhala ngani. Njani ma? Siyaphila. Kama. Bonga ilwantshini. Singangena. Singangena. Singene mamzo. Igama lami Bonga ilwantshingila. Ngibhalele le show ngokuthi ngicela ngisize umshana webaba womntanami. Uhambe wayoklema izinto wazibizwa ngomntwana wakhe. Uthathe indlu akasifuni kule yandlu thina sihambe sihlala nomntwana. Siyahlupheka ngicela ukuthi ningisize niyongikhiphisa yena kule yandlu. Bambonge. Yebo. Ngibizile ngifikile. Yebo. Uthi kushone ubaba wengane. Ukuba igama lakhe? uMandla. Nahlangana kuphi wena noBhuti Mandla? Bigville 2011. 2011. Bokumuntu onjani? Umuntu right uphansi nje ubaba uhloniphekile phansi. Thanda abantu enomusa. Enomancoka nje nabantu. Makazokutshela ukuthi yazini ngifuna ukuthi ube umama sekhaya. Uyibeke kanjani? Bengibiza ngosister athi nje sister. Ngifuna ube umama wasekhaya nami ngavuma. There's nothing as amazing go tshwana le monna ga o shela a o bontsha tlhompho. I mean being called a sister. Saqhubeka sathandana kushuthi benomunye umama phambilini ushonile 2015. Oh okay. Kwakuthi ushona vele nami sengihlala naye. Lo mama omunye uthe maqeda ukushona and then wasala wena? Akazange nishadile? Azange shade. Okay. So usibhalele ufuna ukuthi sikuncede kanjani? Ngo-2024 kwashona ubaba wengane. Shuthi abashana basixosha kwasemngcwabeni azange simngcwabe nomntwana azange simngcwabe. Kanjani? Ike yayimbi kakhulu i-relationship yakhe nomntwana ngoba khona la size saya khona sayokwenza ama-DNA. Hayibo. Abashana bethi akusimntanakhe. Sisibo ivela phi leyo ndaba le? Sano kwaba muncu nje. The nerve yakuthi abashana bayotshela umalumu ukuthi lo asumntanakho. Bangenaphi bona? Beke maybe bakubona uhamba nomuntu akaze bangibone ngenza lutho kushuthi bebe naloko nje ukuthi bafuna vele ukuthi ifa liwele kubona. So uBhuti Mandla wena makeza azokutshela ukuthi hey phela abashana bathi umntwana so wami. Yakuphatha kanjani? Akazange angitshele kahle naye wasengitshela kabi nje ukuthi imondlisa ingane engasiye yakhe. Hayibo. Kwaba muncu nje. Wangixosha. Ukungixosha kwakhe ngabe sengithi ngoba umntwana wakhe ngathi angiyosho enkantolo azokwazi umondlo kwasho ukuthi nasenkantolo ufika usho yona leyo nto. Kwathiwa siye ku DNA ke saya ke yabuya yathi 99.9 nomntanakhe. And then abashana bona bathini? Bebelokhu bemhlohlile yize noma sekubuya lapho belobesitheka kusiyo wakho uthenga inkantolo lo. Namanje basame ngaloko ngoba befuna izinto zamalumo wabo. Wena naye nabuyelana? Sabuyelana saba right nje noma bekungase kuhle kahle nje bekungase mnandi ngendlela ayenza ngayo nje makusuka lento kumntwana. So ubaba Mandla makazoshona. Inkinga bekuyini? Benganalutho. So kwenzakaleni? Kunendawo lapha nethiwise konke babehle nje lapho bephuza. Bathiwa ijabule ngalelo langa lapho laba bephuza khona dansa emukela wonke umuntu ongenayo khona emhaga. Shuthi waphuma ke lapho mayephuma lapho ngaphandle kunedradi bamuvisa idradi base bekhatha ilokhu nje lesigqoko lesi sasala sasifishane. Angazi noma isone samuyisa yini ngoba ibhluko lalibambelele khona. Kwangena ibhluko lapho phakathi wasewa ngalokho washona ke wazotholakala ngasasa ke ngabo 8. Ukundlulwa kaBhuti Mandla kwakuphatha kanjani? Ayikwaba buhlungu nje impela ngoba
kushuthi phela ngoba bese bexhumisa ukuthi ubulewe yini. Hayi. Basixosha zange Hayi bo. singcwabe. Bathi ngimthathe ngemoto sayombulala sabuya sesizomlapha la thola lapho. Sanwa umntwana lo akakwazanga ukuya. Azange akwazi ukungcwaba babakhe. So vele after knowing the truth animvumelanga umntwana ukuthi angcwabe ubabakhe. Yakuphatha kanjani le ndaba leyo? Ayangihlukumeza kakhulu ngoba nje abantu abaningi abanye bakholeliwe kuloko abanye babonile ukuthi akazange abulawe vele ngoba wayengenalutho nodokotela washo ukuthi ushonele nje. Ukushona kwakhe kwayilimaza impilo yami ngoba entweni eziningi zimile azihambi kahle nengane ayikhoni nokufunda kahle ngoba izinto nje zimile isebusika akanampahla zokugqoka kuyabanda akanalutho nje akanazo impahla akanamajezi akanalutho umntwana sixakekile nje uhamba kwakhe kube kumise nje impilo. So usibhalele thina ufuna sikuncede kanjani? Bengicela ukuthi ningisize niyongikhiphisa yena lo mshana lapha endlini ngoba siyahlupheka nomntwana siyahlupheka kakhulu. Kunomuntu ohlele endlini yena ohlele imali yazi ngeke ngaswela ngaze ngabhala ku Facebook ngicela icathulo nobhakha ngicela ku Facebook ngasizakala. Lendlu le inama room ngaphandle. Akhe ubani? Akhiwa uyubaba. Ayingakho mathathu ngaphandle ngaphakathi endlini indlu u4 room. Ngabe sengiyivala la nge-room divide ukuthi ngala phambili sifaka umqashi nakona. Soma so calculator. Abona nje mangibala kusuka February kuze kube manje 85,000 mali aseyidlile. Kuyangikwatisa nje makuzophela inyanga umoya wami uyashintsha nje impela mangazi ukuthi abaqashi bazokhokha ngale day ngifike ngicikeke nje impela ngithi ngiyabheka umntanami akanalutho kodwa inyanga nenyanga 5,000 uyangena abaqashi bayakhokha njalo 5,000 ngize ngaya emaster ngathola ukuthi uhambe wayozibhalisa ngokuthi ubabakhe umalini. Ngideli baconclude ngani elo emaster enkantolo shuthi lo wayiphethe file okuyena ophethe case azangabe khona nge13 ifile wayikhiyela icase yathethwa omunye usisi lo yanele kwengicakazisa ethi yena ngeke amcime ngoba akukho akubonayo ukuthi ngempela akusiyo umuntu akamufi ngina evidence akukho anginalutho asambe sisibonge siyethembisa siyoza ukuthi umshana nompumelelo inkinga yini asiphumela siyethembisa. Dumelang, lebitso la ka ke Tebello Motshwane, popularly known as your sister-in-law. I'm an attorney and I specialize in family law. Our sister-in-law. Auskamo. How are you? Kete okay? Yo, yakatshego ge. Yeah, ebuhloko. Mara the most important thing er something re find out. I kire boletso re di DNA, pampiri tsa teng di teng. Di a bontsha hore 99% ngwana me bongi ke ngwana le late. I kire. Another thing e ka re thusang ke title deed. It orjeta hore the late is the owner of the house. Once those two things are established, it's obvious hore the only beneficiary of the deceased ke ngwana mme bongi. Ka they were not married, it means everything 100% goes to ngwana. Yeah. And then what happens to nompumelelo Mutshana? Ba ka nne ba mo evict. Okay. E re ke he ko ba bona. All right, sharp. Asambeke mamzer. Yebo. So masifika lapha wena uzohlala emotweni kancane mina ngingene ngikhulume naye ngithi nikhana ke uzongena. Sinompumelelo? Yebo. Alright. Yebo. Ngiyabanda. Yeah, ngiyabanda kakhulu. So ngize la because ngiphathele present. Okay. Right? But before siya lapho ngifuna ukwazi i-relationship yakho noBhutmandla. Kusho ukuthi okokuqala umalume wami. Okay. But ubebe benonkosikazi wakhe bebe ngathula abantwana.
so nganikezwa bona mina ngakhuliswa yibona. So kahle kahle ba ama parents wami ala yena. Yena bokumuntu onjani umalume? Beka straight kakhulu. Ubengafuni like mangenza izinto esiphume eceleni because kahle kahle yena bekafuna ukuthi ngifunde. Yes. Ubengithanda ngalendlela ongakazuzwi. Okay. So kwaba nama challenges amakhulu ayenza ukuthi size sibe ngathi siyaqhelelana kancane. Kwenzakalani? Zima bedelizwe emsebenzini waya emakhaya ezumuntu oyokwakha umuzi. Okay. Uthe makafika emakhaya kumalume masike emakhaya ila athole ugirlfriend. Okay. So kwase kuba umalumekazi nje ushona ivele umalume usene girlfriend emakhaya. So umalumekazi uyaye beka amazi girlfriend lo? Beka ngamazi face to face ubekathi makafona afonele indoda yakhe phela. Usisi lo beka phucu ulono umalume efoni athuke yo kwaukuthi nje seyiyaqhela kanjalo ke wabe seyihlalela lana wayisiqhubeka wayisebenzela until kwakuthi useluku uyagula until wazwashona. Beku hectic musi. Yes, beku hectic kakhulu because ubehlukumezeka yena self umalume. Yes, ngoba base behlala boba uthu ekhaya elikhula ngisho labantwana bakhe usisi loyo bemhlukumeza kakhulu endaweni kuyaziwa nje because ubeka amjahe nangeimvubu. Hayi. Yes. How so usisibongekile bekashaya indoda ubaba womntana wakhe ngemvubu kanti kwenzakalani la? Kwenzakalani? Usisi lo ubongekile kunomntwana okhona lapha yana. Okay. So manje indaba yomntwana very complicated ngoba bathema behlukana usisi wasemenzela i-maintenance. Okay. Base umalume walo ukhokhe ikulona ukhipha i-maintenance. Angazi noma wayiphikisa i-DNA noma kwenzakalani because wabe secela ukuthi ucela ukuya kadokotela udoctor yomcheck ukuthi uyakhona yini ukwenza abantwana because yena nonkosikazi wakhe bashada isikhathi eside azange babe nabantwana. Yaphuma incwadi yakadokotela udoctor athola ukuthi umalume akakhona ukwenza abantwana. Yo. Kunomunye umuntu okwazi ukuthi ubaba omntwana. Ha. Masizwa ngathi lo muntu uyamsupport umntwana. Unompumelelo usasho namanje ukuthi yena uwazi umalume anganamntwana. It's fine. Unompumelelo can keep on saying ukuthi bona lo mntwana lo abamazi. Into engichazayo ukuthi sisibongekile yena unayo iproof. So ngicela ungivulelela. Yeah. Nompumelelo waqamba manga wathi indlu igadwa amaphoyisa ngingasondeli kuyona kanti wenzela ukuthi wenze bonke lobugebengu uhambe uyobhalisa ukuthi umntana kamufi. Namhlanje lamanqami ngithi uyaphuma kulendlu siyayifuna. Hamba uyekini kwabuthelezi uphume kulendlu. Uyelo sisi lokhulumayo. Yebo uyelo sisi ngikhuluma ngayo. So uthi wena kumele uphume. Sithini story lapho? Ngizocela ukubona ama DNA. If uza nawo uyakubonisa. Then abhala ukuthi vele umalume bokubaba umntwana wakhe. Yes. Njengoba uphuma endlini uzokwazi ukuphuma wena. Angazi asisi. Uyonke into yankosikazi wakhe bengibeneficiary kuyo yonke. Obekashiye iwill. No bekungana will beku like amapolice wakhe nasemsebenzini wakhe bekabhale mina. Yes. Because ubevele beshona ngalesikhathi esaphila. Unakekele ikhaya because ubebatshela nase ifamily ubebatshela athi ngicela ningamhluphi ningambangisi ngendaba indlu eyakhe. Ithi ngimbize. Nangu sisibona. So ngikade ukukhuluma naye ne uthi umalume beyanganamntwana sikhulumele ke. Uyazi ukuthi wesisi njoba ngisho ukuthi indaba yomntwana very complicated because ngempela umalume kithina bemphika umntwana. Yibo laba lethu eyathi malume emphika umntwana. Kodwa sisikhuluma iphutha sasingathi akaphika umntwana kuyigazi lakhe. Noba uthu udodi lento yokuthi athi ubaba wengane wayiphika ingane. Uyena owathi akaphika ingane benosisi wakhe. Ubaba wengane bengayiphika ingane ngoba ukwazile ukubuya waxolisa washo ukuthi ibona abashana bakhe abathe akaphika ingane. Nina naxabanisa nina nenza yonke lento. Wena wazi kahle lalela inkinga esifanisa lokho lalela besixabana naye. Silwe bese ngene endabeni zethu nithi shi ngoba ngigaqela ifa. Ulindo wangitshela la wathi umntwana ngibona ukuthi ifa lakho uzolithola ngoba ningi abaligaqela.
Ngiyazike le yazi kodwa mama ukhuluma iphutha. Wazi kahle. Yonke lento ngisho izinto abawuzisho kumalume wakho ngami. yazi ukuthi ngoba akasekho. Yabona njengoba uthi umntwana kwathi wondliwa kabili. Wabuya imami wakho wangitshela wathi wena uthe kunemali engena esipha. Lutho Ngole kabi, ngolile. angiyazi yonke lento ayishoyo. Uyayazi. Uthi usisi Nompumelelo umalume uyele waya edoctoreni mabaqeda ukwenza ama-DNA because of kwaziwa ukuthi umalume akwazi ukuba nabantwana. So makabuye edoctoreni idoctor yasho ukuthi vele umalume akakwazi ukwenza abantwana. Ubheko wamenza kanjani engakwazi ukwenza abantwana? So bathi abacabanga unobaba wakhe. Ibona abaziyo. Into edumile nje le ekhulunywa. Edumiswe yinina mina yazi into engicakayo. Mina ngikaze ngithi umntana nami ngihambe ngiyafunisela ngayo. Mina ngamangala nje sekubhalwe kwephepheni kuleyo protection order ukuthi umntwana akusiyo wakhe ngathi wothi ngiyomfaka isondlo. Ngoba mina ngithi ngiyazi. Ngahlulwa yini ukumusa kuleyo muntu ngoba leyo muntu abamkhomba kuyo uyasebenza. Phela lo baba bemdala kabi ukuthi bengingathi umntwana wakhe. Bengaqambela ingane ngithi ekhaya. Bangisanganela lapha. Ngolile mphatho okungola nje. Yo, shame sis. Sigebengu. Yakhona ilokhu njani yami iphepha lapha engibeke phansi ifile engilinikwe master ukuthi angiyokubopha ngalo. Ubhala ukuthi umamkhati umama wakho okuzalayo. Wabhala ukuthi uStrufu ubaba kho wegazi biological. Because laba abantu ngikhuliswe yibo. Nginikezwe bona. Nikezwe bona bungahlali ngani lapha. Wena bo bungafiki lapha wena. Lalela la. Mina bengihlala la ePhumelo ngihlala ekhaya. Ngihlala inyanga la. Buku phona ngoba uhleli kini kaButhelezi. Isisi wena. Bawuhlali kini kaButhelezi. Bukuphi? You know the reason why ngithulile ngiyekela abantu abadala basikhulumele ukuthi ngizwa new stories lo uthi so lo uthi mina ngikhubule lo uthi bengekho so I wanna hear gore gantle stories se siyako kae ke mang o buang ngithi yazi ukuthi ubokukhuluma iqiniso nje kanye futhi awuzange ube yibeneficiary kaMamkhati wena wawukhaviwe kumshwarensi mina incwadi yomshwarensi imina noStrufu esakhela imali ukhuluma mama sathi uyibeneficiary ubani hayi luthi imali yaklema yimi yebo nini khona wayiklema kuphi saya emsebenzini kamalo kamalimekazi ukuphi umsebenzi wakhe angiyazi indawo yakhona but ngiyazi masaya ngemoto naya nini khona kahle sisi ngibuza ukuthi naya nini ume wena la wagcina ngomncwabo wena ungazokamba manga wena akahamba yofuna ifa laba bakhe alwele lona ngoba babakhe wamshiya uhambelwe la wonke amafa angawazi lawe laba bakhe yini angalweli yazi ukuthi wena okhuluma manga namanga nje nayi file yahamba uyevula emaster le ntombazana namanga kanje ile ayifojile le file yazi ukuthi ayikho into engiyifojile la mina laba abantu labayana bangikhule semasa lapha bazombiwa bathatha ama DNA nje obuthe biological la bangabazali bami njengoba ngifuna the audacity ukuthi uNompumelelo ahambe ayotshela icourt inkantolo ukuthi yena she's the biological daughter knowing very well ukuthi bamthatha asasemncane. Can I make this clear? Listen, if ukhulusa umalume no auntie you do not have a right to say you're the biological daughter because of yabona that's why manje ukuhlangahlangene ithi ngibize ni lawyer ke ezon explainela ngala maphepha na uyaphuma endlini uyaphuma elaba bakhifa ukazi ulwelo hamba ulwela nje amafo malume nesibindi Tumela lekay Tumela ke nna tebello motshwane ka lebitso ke lawyer so ne ke batla fela le ntlhalosetseng taba ya lona and then ke khone le advisor hore legally what's supposed to happen. Okay, so this DNA bankile test from sample ya ngwana, the father and the mother, and then mo khongotse hore the probability of paternity is 99.9%. Ya confirm hore Phumla ke ngwana ntate Mandla.
ke yena tshwantseng gore a thole ntho engwe le engwe ene le ya ntate Mandla. Okay. Mme Bongi o nkgahlile haholo because o na tshwere tokomane ya DNA test result. Mo le mo e ngotseng 99.9% ke kgotsofetse because that tells us gore ntlo eno e hlile ke ya ngwana Mme Bongi. She's well within her rights gore a lwanele ngwana hae. Uthini ke imphumelo lephumayo? Ngiyayibona. Angithi nasemaster bakufundelile. Masters angibazi bangifundelile. Master banitshela naphika nathi nifuna 100%. Hawu sisubani wathi ufuna 100%. Okay, so ka gore le bolela ka taba ya master go no iralang ko master. Baloku bafika nje bathi angikhiphile ilo letter of authority. So ke mang a fueng that letter of authority? Yeah, yenziwa yimini letter of authority. Okay. So when I got you have the letter of authority, o tshwantse hore o fe mama a copy of that letter of authority because o tshwantse a lo chincha mabitso a di title deed a thuse Phumla. I guess she's the parent of Phumla. Tshwantse be yena a mo thusang hore a chinche mabitso mo title deed. Right now ra bona hore ntlo e santsane a le mabitsong a mofu. In order for ngwana Mme Bongi to exercise her rights, it's important hore Mme Bongi a thuse ngwana hore ho kgona ho ba le change of ownership so that title deed it reflects mabitso a ngwana. Kusho ukuthi mina ilokhuzana understand because ama-room la angemumva ama-room lawo ayakhiwe unkosikazi kamufi ngalesikhathi sebe umufi engasize. Ka gore they were married in community of property. Everything in ne belonga go yena ha tlhokofala e ya go monna. And then now that le ntate Mandla le yena o sa tlhokofetse everything ene le ya hae le mosadi wa hae ya go ngwaneng. Okay. Le kuri le tšhelete ya di room tseo. All right. Every single thing that is on that property belongs to ngwana hae. Manje wenze njani ke Mpumi waphela uhleli lapha endlini? Ngicabanga ukuthi angazi zonginikeza isikhathi mhlambe ngizama ukufuna ilona indawo. Kuzoba isikhathi esingakanani? Ngicabanga ukuthi 2 months enough. Njengoba abaqashi bazokhokha kuba. Bazoyifaka kuwa ngisho. Then ngizobe sengithola ilona ngisho. Indawo ngizokhona ukushifta lapha ya. Ke tshepa go thabila kere. As batho ba batho re hodisa ke bo malome, re hodisa ke bo ragadi, re hodisa ke bo mani. Mara that doesn't make us their biological children. The most important thing ere tshwantseng re utlwisise ka show ya today is that Mpumi ha se ngwana mofu. Only the biological children or the adopted children of a deceased are the ones who are the rightful beneficiaries of everything that belong to the deceased. Ngicela banikezele i-account angifuni ukuphinde ngibuye ne-TV. Into engiyifunayo ukuthi nje akaphume straight kule yandlu ngoba akahlangene nalutho kule yandlu akaphume nje angimfuni nokumbona. Ayikho futhi into engifuna ukuthi ngisondeze naye. Liphela kanjalo ke uhlelo lesila namhlanje le nami ngikhona. I'm very much happy. And into engenza ukuthi ngibe happy ukuthi umuntu makabona ukuthi vele usephutheni azilekelele ukuthi yezini going forward ngizomake sure ukuthi imali uyayithola kwabhalwa ama-account number. Like I always say guys, it's very important. Mawuna i-asset umake sure gore ngwala ko fast because leyo ukuthi sikhulume ngomlomo ukuthi mina mangishona izinto zikakamu ukamutheka kimi ngizosithatha ayisebenzi kanjalo. Thina langa nifika mokhalo bombe until we meet again next time.